Manini. Nami sacela ngizwe nami sacela ngizwe. Mana bhuti. Konke nikubona la. Ngiyakuvuma. Umphefumulo wakhe uthathe ezami izandla yakho ikhona. Kodwa nami bengicela ukuthi nizwe sami isitori ukuthi sithini. Isibindi nami angazi ngisithathele. Kodwa le kade ayikhulunywe emndenini ngathi iyazwakala. Isikhathi besiside bese kuyiminyaka kade. Kuba ukuphazima kwese ukuthula kwakhe. Uthule kwezami izandla ngiyavuma. Kodwa konke kunje uyena wayeyiqalile. Mina ngithe mangimbuza angazi noma mhlawumbe betshena ukuthi lokho ngikubuza anginaso nisiqiniseko sakho kanti nami umshana bese ngitshenile. Waphendula ngendlela aphendule ngayo ke. Ngitsheneni. Mina bengimele ngenze njani? Ngithathe lona ibhodlela ade ngiliphethe ngalishaya phansi. Akubanga isikhathi esingakanani ngoba nami bese ngimbambe ngezami izandla. Manini, ngiyavuma washayela amathathu. Uthe mayiqeda ambona ehlehla kancane waya ngamadolo. Ugcine ngokuthi uyaxolisa angimanga ngisamuza ukuthi utheni waseshaya phansi. Akuphelelanga lapho. Ngibe sengihlala phe kwakhe. Ngaze ngoshana. Angizenzi nami. Ubuhlungu nami ebungaphakathi kumina ukuthi iminyaka emingaka isikhathi esingaka. Ngiyalivuma. Ngicela ningibizele abomthetho.